Ne-email yakho uyazi. Awuzama madoda, ilindile ukuzanayo ama result. Vula pheliphepha, Isibulelile. Uzoqhaqhazela phela mfowami. Uzoqhaqhazela. Ngiyathola ke Mana Dlamini Mfethu uma ncane nandoda. Izoshaya inkabi yami. Nenduku usibulala ngegala strong. igama lakho liyavela inamba yakho yavela kwami. Ngiyathola exam number yakho. Nansi. Yiyo lana ke. Yeah. Animation bachelor degree. Congratulations to your distinction in Zulu home language. Kuphelile. Uthi nami ngenze phela namfethu, uthi ngenze namfethu ngibheke mina mfethu. Kuphelile ngabe. Uthole bani? I-distinction wesiZulu. Yeah. Uthi ngenze mfethu nami. Nakho. Usu right ke mfowethu. It's right. Ongolithise man. Phela Ongolithise manje phela kuqala. phela ngiqede nami lana lokho engikwenzayo. Wafuna ukujabula wena. Nami uzongibizela exam number theva ithini? Hayi, sengikhohliwe man. Ila iPhone yini? Sijabuleke yami. Sekuyimina yami umuntu engileqhaqhazela. Hawu bethi lo. Akhululeka. Ma. Ubashela ne-distinction wesiZulu. Exam number guys. Guys, senze sami manje. 14 yakho baba. Umuntu baba mina. U14 baba. Hayi. Oze khombi wangithi wayibiza i14. Nini? Sengikhohliwe nini? U14 akusu 13 yakho. Inamba exam number yami 13. 13. 13. Man. Don't you take it 14 ke? Hayi Show ma. All right. Ibachela distinction of form language isiZulu. Zakhala! Yebo! NB. All right. Abafana ziyakhala abafana wami. Bayikhale abafana, ikhale ababhemu. Ma? Ibachela admission Sure. to Bachela. Record. Ashayi video Dlamini. Ashayi video. Shaya soyiposta